Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 119 inkosi busephana webandla. Amen. Thina siyamthanda lo awuke Onokusindisa thina siyamthanda lona awuke Onokusindisa isihlangu sethu Kuphela kwakhe
Amen. Isihloko salenkonzo sithi Ngujehova kuphela onokusindisa. Ngujehova kuphela onokusindisa. Kubalulekile ukuthi uma ukholwa noma uthatha ukukholwa usazi isisekelo senkolo yakho. Ungakholwa ngemizwa noma wenze amaphupho abe isisekelo senkolo yakho. Kodwa njalo isisekelo senkolo yakho akube ngumthetho kaJehova. Ubaba mkhulu ukhulumile kakhulu ngabantu abafuna ukukholwa kwethu. Kwakheke ngamaphupho abo. Lapha sizwa umprofeti ethi khona kuyaqala kuvele abaziphuphisa amaphupho besho ukuba avela enkosini yenu anything leyo, kepha ningawemukeli uma ephambana nalomthetho kaJehova. Ngamanye amazwi akusho ukuthi noma yiliphi iphupho ungelamukela, kodwa into yokuqala okufanele uyibheke ukuthi leli phupho liyaphambana nomthetho kaJehova. Uma iphupho uzothi mawulandela uthola ukuthi liyaphambana nomthetho kaJehova, lelo phupho akwazi ukuba libe iphupho elivela kuNkulunkulu. Isizathu sokuthi akiwo wonke amaphupho ongawachitha ukuthi uNkulunkulu uyabavakashela abantu ngephupho. Akusho ukuthi awunakwamukela noma iliphi iphupho elifika kuwe, ngoba noNkulunkulu ufika ngephupho kumuntu. Kodwa ungalamukeli iphupho elinomphumela ukuthi wenze lokho okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. uShembe wasinika isisekelo salenkolo esikuyo.
lesi sisekelo siku verse 3 no 4 womthandazo wesabatha lapho ethi mesabeni uJehova zukulwana ngezizukulwana nigcine imithetho yakhe anilobela yona ngenceke yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eNkosi ngokuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe akawukuyamukela imithandazo yenu akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcina. Amen. Ukwakhuluma umfundisi ekseni ukuthi ukukholwa kwethu ukugcina imithetho kaNkulunkulu. Ngaphandle kokugcina umthetho kaNkulunkulu ukukholwa kwethu akukho. Okokuqala lo uNkulunkulu esimlandelayo simkhonza ngokugcina imithetho yakhe owasilobela yona ngenceke yakhe uMose. Okwesibili uShembe usifundisile ukuthi somdumisa uJehova ngokulalela imithetho yakhe bese kuthi ekulaleleni senze njengoba sitsheliwe. Ngalokho kwenza sesiphelele ekudumiseni uJehova. Uma ulalela umthetho kaNkulunkulu bese wenza njengoba utsheliwe sephelele akukho okunokudinga noma uqhamukisa ngandlelani kodwa ukukholwa nje kwethu usukela kuMose ukugcina umthetho kaJehova nobaba mkhulu washo njalo. Ngaso sonke isikhathi uShembe waye abheke imithetho uJehova oyibeke eBhayibhelini ngoMose bese kuthi leyo mithetho uShembe ayidlulisele kithi. Le mfundiso kaShembe igcwalisa imfundiso kaYeshua ekuMathewu 5 verse 17 to 19 lapho ethi ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti angizelanga ukuzochitha kodwa ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kokwedlula izulu nomhlaba kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundisa abantu kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo kuyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Ngiyengazi ukuthi yini eyayidida abantu ngoba amaKristu athalandela uJesu akayilandeli lento oyikhulumayo. NamaNazaretha athi agcina umthetho kaNkulunkulu ayigcinela lokho akuthandayo kodwa akayilandeli lento umfundisi okhulume ngayo ukuthi kunencwadi yomthetho. Le ncwadi yomthetho ina yonke imithetho apart from imithetho elishumi kunencwadi yomthetho yonke eyayihlala egunjini ihlala nomphongo lwesivumelwano. Ileyo nto thina esimikulo ofike uShembe wayivusa. Kumele bonke abantu abangamakholwa nabafuna ukungena embusweni wezulu ungakhathaleki noma bangamaKristu bangamaMuslims noma bangamaNazaretha bayiqonde le nkulumo kaYeshua ekuMathewu 5 verse 17 to 19 nale kaShembe ekuverse 3 to 4 womthandazo wesabatha. Ngoba zombili lezi nkulumo ziyisisekelo somuntu ofuna ukungena ezulwini. Ziyisisekelo somuntu ofuna ukungena. Lana ngamazwi avela ezithunyweni ezahlukene zikaJehova
kodwa anomlayezo owodwa othi ukuze sibe ngabantwana bakaNkulunkulu ngokuphelela asihambe ngezimiso zakhe. Wonke amavangeli amane kaYeshua akukhona elilodwa elehlukile ezimfundisweni zikaShembe ngokugcizelela ukugcinwa komthetho kaNkulunkulu. Ungafunda onke amavesi encwadini noma emavangelini amane kaYeshua. Akho nelodwa elehlukile kulokho esikufundiswa uShembe uma sekuza ekugcineni komthetho kaNkulunkulu. Okuseqinisweni ungafunda iBhayibheli usuka kuGenesis uze ufike kwiSambulo, angeke ufice noma imuphi umprofeti oyophikisa omunye noma ophikisa uNkulunkulu ngaphandle komphostoli Paul kwezinye indawo. Akekho. Futhi kumphostoli Paul wayengasiyena umprofeti. Umprofeti umuntu othatha umyalezo kuNkulunkulu. kuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua uze athi akusibo bonke abathi inkosi inkosi abayobona umbuso wezulu, kepha abayobona umbuso wezulu ilabo intando kaBaba osezulwini abayoyenza, okusho ukuthi abagcina umthetho kaNkulunkulu noma kaJehova. Ukwenza intando kaBaba osezulwini kusho ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Uyaqhubeka uYeshua uthi abaningi bayokuthi kimi ngalolo usuku, Nkosi Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela emehlweni ngithi angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bobubi. Le nkulumo kaYeshua kufanele ngabe amaKristu ayazi kahle, kufanele ngabe bayayicula, ngoba it is a gist of the matter yokukholwa kwethu, iyona eyisisekelo sokukholwa kwethu, iyona eyisisekelo sokungena ezulwini. uYeshua ukubeke kahle wathi noma ningafika phambi kwami senifile, senibona ningasangeni ezulwini, bese nithi kodwa Nkosi sasiprofetha ngegama lakho, sasikhipha amadimoni ngegama lakho, sasenza imisebenzi emikhulu yamandla ngegama lakho, pho manje ususenqabelelana ukuthi singene ezulwini? Uthi uYeshua, kusho uYeshua uthi ngothi sukani kimi bonzi bobubi, anginazi. Yini eyenza ukuthi uYeshua ethi akabazi? Ngoba bobe bengayigcinanga umthetho kaNkulunkulu. Simple as that. Manje ngiyangibuza ukuthi uma umuntu elikholo ethula ikholwa noma umKristu noma umNazaretha kodwa engahambi ngezimiso zikaNkulunkulu, uyayicabanga ukuthi uzongena kanjani ezulwini? Ukhona umuntu onokukholwa kweqiniso noma ngumKristu noma ngumNazaretha ongathi akamuzwa uYeshua ukuthi uthini? Ukhona ongezwa ukuthi uYeshua akezwe ukuthi uthini uma ethi noma ningathi sasiprofetha ngegama lakho, sikhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi emikhulu ngegama lakho, kodwa uma ngabe ningawugcina umthetho kaNkulunkulu, nothi manifika phambi kwami senifile ngithi sukani kimi benzi bobubi, anginazi. Ukhona yini umuntu nje ophilayo ongathi akeze ukuthi uYeshua uthini? But that is exactly into eyenziwa abantu.
bonke kakhulukazi abangamaKristu. AmaKristu ahlala ephethe iBhayibheli, ahlala ekhuluma ngoYeshua. Akhona olodwa usuku lapha amaKristu angaba khona enkonzweni engabizi uYeshua. Amanye azekhale, amanye noma ethandazela umuntu amthandazela ngeBhayibheli ekhulume ngoYeshua. Kodwa abayenzi intando kaNkulunkulu osezulwini. Kodwa abawugcini umthetho kaNkulunkulu. Ngakho-ke umuntu ongawugcina umthetho kaNkulunkulu noma engamemeza kangakanani uYeshua noma engamemeza 100 times ngosuku, kodwa kufanele azi ukuthi ngosuku lokugcina uYeshua uyothi suka kimi menzi wobubi angikwazi. Akusho mina, kusho yena uYeshua. Akusho mina. I'm not trying ukuthi ngichaze le nkulumo, but I'm just saying exact words asho uYeshua. uYeshua ukubeke kwacaca ukuthi into engenisa umuntu ezulwini ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Sesiphinda phindile lokhu kukhuluma, kodwa kubukeka sengathi abanye abantu abezwa ukuthi sithini, kanti sicabela imiphefumulo yabo indlela. Lokhu kugcizelela kwethu ukuthi abantu abagcine umthetho kaNkulunkulu sibacabela indlela yokuyezulwini, kodwa bona angazi noma amaboni noma bembethwe uSathane, ngoba uma abantu ubatshela izono zabo ukuthi isono lesi bayathukuthela, bethi uyabehlulela, bethi uyabagxeka. But umgxeka kanjani umuntu uma uNkulunkulu ethi gcina isabatha engaligcini, bese ethuma wena ukuthi hamba utshele laba abantu ukuthi abagcina isabatha, bese ufika ubatshela ukuthi gcinani isabatha, uma ningagcini isabatha ngeke ningene ezulwini, bese ethi hayi uyangixeka, hayi uyangihlulela. No, awumehluleli, uyameluleka ngomsebenzi kaNkulunkulu. Sicacisele ukuthi angeke singene ezulwini ngokubabaza igama likaYeshua noma likaShembe bese kuphela lapho, kodwa ukubabaza imisebenzi kaYeshua noma kaShembe akuhambisane nokugcina imithetho kaJehova. Kumi kanjalo nje, akushiyo ukuthi asingambabazi uYeshua, akushiyo ukuthi asingambabazi uShembe, kodwa lokho akuhambisane nokugcina umthetho kaNkulunkulu. Njengoba silapha nje sihlale sibabaza uShembe, kodwa siyazi ukuthi ukubabaza uShembe kodwa angeke kusingenise ezulwini. Simbabaza uShembe ngoba uyisithunywa sikaNkulunkulu, kodwa okubaleke kakhulu okuzosiza wena ilento okuthiwa introspection. Uyibuza ukuthi ngihamba kanjani phambi kwaNkulunkulu, yini engangenza ukuthi ngingangeni ezulwini. Lapho siyakhona kunombuzo okufanele siwuphendule othi ekubabazeni izithunywa zikaJehova kodwa ngiwugcinile yini umthetho kaNkulunkulu. That is the thing. Ukuthi ngenkathi ubabaza uShembe, ngenkathi ubabaza uYeshua, kodwa ugcinile yini umthetho kaNkulunkulu. Njengoba noYeshua wenza njalo, noShembe ufike wasifundisa ngokugcinwa komthetho kaJehova owawuloba ngoMose, nengelosi yafike yaqhubeka lapho kwahamba khona bonke abaprofeti. Lokho kusibonisa ukuthi alikho izulu lamaKristu elibuswa umthetho ohlukile kule ebusa sonke isizwe sakaIsrael. Sonke siya emzini owodwa. Lowo muzi siya agi
noma ungumMuslims noma ungumNazaretha sinoNkulunkulu oyedwa ibandla elilodwa nezulu elilodwa izulu elihlala abangcwele kuphela lapha sikhuluma ngomsindisi wethu oyedwa uNgujehova angazi ke uma sekunamaKristu noma amaNazaretha anomunye umsindisi ngaphandle kwaJehova kodwa thina amaNazaretha kaNkulunkulu sinomsindisi oyedwa uNgujehova lokho sakufundiswa nguye umqali wendlela yobuNazaretha njengoba kade sikhuluma sithi thina siyamthanda lo onokusindiswa nguJehova kuphela onokusindiswa Sisindisiwesthina Hugima Nazaretha sonke
igama lokuthi sindisiwe lingezwakala lifana nokukhuluma kwamaKristu. Kodwa uma ethi uShembe sindisiwe thina maNazaretha sonke, akasho lokhu kusindiswa esiyasizwe amaKristu ekusho. Ngake ngachaza ukuthi ngisedlangezo high school ngaba usihlalo we-SCM. Omnye umfana owayesindisiwe weza kimi, wayesefike ethi, wena Mpanza ukukholwa kwakho kujulile kakhulu kunokwethu, kodwa sekusele ukuthi nje usindiswe. Ngase ngibuza ukuthi umuntu usindiswa ngokwenze njani. Wabe sethi kulula, kumele uze phambi kwebandla bese wenza i-declaration, utshele ibandla ukuthi usindisiwe. Manje-ke uShembe akakhulumi ngalokho kusindiswa okuchazwa ngamaKristu. Uma uShembe ethi usindisiwe, usho ukuthi ungcwele. Ukuba ngcwele-ke kusho ukuhamba ngezimiso zikaJehova. Yikho uShembe ethi sophuza kulelo nje lasentabeni yaseSinayi. Abantu abaphuza amanzi avela etsheni eSinayi kwangabantwana bakwa-Israyeli. Ukukholwa kwabantwana bakwa-Israyeli kwakungukugcina umthetho kaJehova, njengoba nathi sifundiswe lokho. Uma uhamba noJehova ugcina izimemezelo zezwi lakhe, uba ngosindisiwe, okusho ukuthi uba ngongcwele. Uma ungcwele usuke usuzicabele indlela elula yokuya ezulwini. uShembe usifundisile kakhulu ngohambo lomphefumulo wethu ebhubheni kwenyama. Simuzwa ehlabelela kwihlabelelo 124. Ngesifingo sokusa ngongena ngiphalame ngesifingo sokusa ngongena amasanga yovuka Oh,
Kulesihlabelelo sizwa ushembe esichazela ngesihlabelelo ukuthi uma sife singamaqhawe ezulu ezulwini sohlangabezwa ngabangcwele singeni ngokusina emasangweni ezulu ikhona nje siye sithi lapha akangababekho umuntu ongasini ngoba ezulwini uyongena ngokusina usinele uNkulunkulu onke amaqhawe ezulu kumele akulangazelele ukuya kulowo muzi oyingcwele alithande izwi elizayo singakwesaba ukufa kodwa sikuthande sikulangazelele ngoba siyazi ukuthi simsebenzele uNkulunkulu siselapha emhlabeni. Isihlabelelo no-95 sithi ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwi elizayo ngokukhululwa ngilibone wenhliziyo yami ngokwenama kangakanani uma ngilibona lelo lizwi engilithanda ngingalibonanga wenhliziyo yami nguyena owangithanda ngalithanda ngokulizwa lelo lizwi elizayo wenhliziyo yami wenhliziyo yami ngisize unamathele kuJehova selikhalile elokuqala selindele elesibili kade umfundisi ethi lena isihlabelelo sakhe bisibhale lapha ngakwazi lokho kodwa ngiyathanda ukukhuluma ngangabuzwa ukukhuluma umfundisi ukuthi engakakubikho kuleli bandla wayekwesaba ukufa kodwa uthe mase kuleli bandla wangabe sakwesaba ukufa njengoba nami ngimlapha ngesaba ukufa ngihleli nje lapha ngoba kuthiwa ngibheke kodwa uma sefika isikhathi ethi uNkulunkulu ufuna ngize kuye angiboni ukuthi yini engenza ukuthi ngesabe angiboni ukuthi yini engenza ukuthi ngilahle ngoba imini nobusuku ngininga ngoNkulunkulu imini nobusuku ngininga ngokuthi abantu bakhe ngabenze kanjani ukuthi beyibone lento esiyibonile nasi sihlabelelo ushembe usibhalile esitshengisa ukuthi kubalekile ukuthi uma ukholwa ukuthande ukuba uyezulwini ukukhumbule ukuba sezulwini angazi noma bakhona nabantu abakhumbula ukuya ezulwini kodwa akulula ukuthi umuntu onesono ekhumbule ezulwini kodwa thina wasihlala nomuntu wasezulwini uyayithi mayesexoxa esesitshela izinto zasezulwini bese nawe uyothanda kufana nokuthi ube nomuntu wase-America ungakazi uyeAmerica kodwa uma kuhlale kufika umuntu wase-America ekutshela ukuthi eAmerica kunjani you end up ukuthanda ngokulizwa kodwa uma ngabe unezithiyo ezikutshela ukuthi hayi mawunje ngeke ungene eAmerica ngeke ukufisa eAmerica ngoba uyazi uzofika uboshwe nasezulwini kunjalo ke uma ngabe ungazethembi
ngeke ukufisa ukuyezulwini ngoba uzoshawa uvalo ukuthi ngeke ngene. Yini eyenza ukuthi sithi siyise lapha emhlabeni sithande izulwini? Ingoba okokuqala kufike uShembe wasifundisa ngombuso wezulu. Saba naso isithombe sokuthi umbuso wezulu into ekhona. Ngelinye ilanga esiyoba kuwo. Siyazi nokuthi uNkulunkulu ufunani kithi ukuze singene embusweni wezulu. Manje nake sesiyayazi yonke into ukuthi mangigcine lokhu nalokhu nalokhu ngizongena ezulwini. So uma wazi ukuthi lezo zinto igcinile yini ezokwenza ukuthi wesabe izulu. Emva kwalokho ezulwini kuthunyelwe ingilosi kithi efike yazofakaza ngesifundiswe lesikufundiswe yibo bonke abaprofeti ngombuso wezulu. Yasiqondisa ngakho konke okumele sikwenze. Yagcizelela nezimfundiso zikaShembe kithi ukuthi uma sizilandela siyongena ezulwini. Kunjalo into eyenza ukuthi lapha eNCG sikuthanda ukukholwa ukuthi kufike ingilosi. Ukukholwa azange sambona ubaba mkhulu. Ukukholwa eBhayibhelini ungakholwa kodwa akufani uma sekufika umuntu oqhamuka lapha ozoya khona. Esefike kutshela ukuthi lapha ozoya khona ungenwa kanje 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 umbone ukhulume naye. Njengoba wakhuluma umkhokheli wathi ingilosi iyayihlabelela, ingilosi isine, ingilosi ifunde iBhayibheli. Yonke into esiyenzayo lapha siyibonile ingilosi iyenza. So sinesiqiniseko sokuthi lapha siyakhona kuyasinwa. Amen. Lapha siyakhona kuyahlatshelelwa. Lapha siyakhona kugcinisa abathi sinesiqiniseko. Hayi ukuthi kufanele sifunde eBhayibhelini. Asimbonanga ubaba mkhulu. Kodwa ufike umuntu ovela lapho siyakhona wafika wasifundisa lezi. Okuba inhlanhla kakhulu kithi ukuthi ingilosi kwayona ivela ezulwini. Isifundisa ngekubo. Lapho kwayona evela khona. uShembe ayikho enye into osifundise ukuba sethembele kuyo ngaphandle kwaJehova. Kuverse 10 womthandazo wokuvuka uShembe uthi ungaphuthi kumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngalemuni avuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni mkhonze ngoba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Amen. Imfundiso kaShembe leyo. Kuverse 30 womthandazo wokulala uShembe uthi noma uphaphama phakathi kobusuku mkhonze uJehova uNkulunkulu wakho. Mkhonze ukunakekela nangokukhuthalela izwi nangokwesaba uJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Ukukhuthalela izwi kusho ukuhlale ushumayela. Sonke kumele sikukhuthalele ukuhambisa leli vangeli lombuso wezulu. Phakathi kwethu ikakhulukazi thina esingabagcotshwa engababikho umuntu onganaye noyedwa nje umuntu oke wambizela enkonzweni. Noma engaphendukanga kodwa akabe khona umuntu ommemele kuJehova. Angikhohlwa indaba kaDr Mthethwa owaqala ukudlala upiano kuleli bandla. Uthi uDr Mthethwa wayenomngani wakhe owayeke emthathe eze naye ePhakameni bezobukela umgidi. Uthi kodwa lo mngani wakhe wayevama ukumbamba ngehluthu ehleka izimele zakhe. Kodwa wabe sehamba emhlabeni. Esehambile uthi uMthethwa lo mngani wakhe wabuya ebusuku wazobuqina.
ebuza ukuthi njengoba wayaye ahambe naye ekuphameni akamtshelanga ngani iqiniso ngoshembe nobuNazaretha. Uthi-ke umthethwa ngadideka ukuthi usho ukumtshela okunjani ngoba ngangiya naye emgidini ekuphakameni ezobukela umgidi. Kusobala ukuthi umthethwa akazange amshumayeze lo mngani wakhe. Wayeza nje naye emgidini sengathi uzobuka abantu bengoma yesiko. Akazange amtshela ukuthi yinto yasezulwini le. Uma wayemtshelile wayengeke abuye ezekuye afike amklini. Wengeke. Ngeke ukuthi umuntu ngumtshelile indaba kaNkulunkulu bese ethi masefika la ezulwini engazange wayinaka bese bezonklini. Kodwa uma ngihlale nomuntu ngangamtshela uyobuya ezonklina ngoba ukuduka kwakhe isono sakhe siyobuzwa isandleni sami ngoba ngimtshelanga. Ngakho ke sonke eke sibuke abantu abaseduze nathi bese uzibuza ukuthi lo muntu usumtshelile yini ngaloku uNazaretha. Umtsheleni ngombuso wezulu. Kubalekile lokho ngoba ususa isono sakhe ukuba size kuwe. Uma umtshele umuntu noma ubonke ngeke ekhole kodwa mtshele ngoba ngokumtshela ususa isono sakhe kuwe. Njengoba ngisho nje lo muntu lo mfana wayengeke umthethwa emklini uma ngabe wayemtshela indaba kaNkulunkulu. Uze kungathi uma esefile icala afike alibeke kuwe athi ngahamba nawe kodwa awuzange ungitshele ukuthi uhleli ebungcweleni uhleli ezulwini. Ingilosi ithe asiphume sitshele bonke abantu ngalombuso wezulu. Kodwa singahluphi ngokushumayeza amanye amaNazaretha ayizitha zikaJehova. Ngoba wona akakufihlile ukuthi sebenoNkulunkulu wabo. Sebemlahlile uJehova lo esamfundiswa ngumprofeti. Ithi-ke ingilosi singahaleli lutho lwabo. Singakuhaleli nokuceba babaholi babo laba abacebile. Singathathwa na indlela yokusina kwabo ngoba ayaziwe ezulwini. Yonke into abayenzayo singayihaleli ngoba bayenzela onkulunkulu babo kodwa hayi uJehova. Ngoba laba bantu abakhuluma lutho ngoJehova. Bakhuluma kuphela ngabaholi babo. Ithi-ke ingilosi inkinga abangayiboni ukuthi bona nabaholi babo basabhekene nosuku lokwahlulelwa. Abaholi babo basazobuzwa ukuthi laba bantu ababaqoqa babafundisani ngomthetho kaJehova. Ngoba umprofeti wabhala phansi ukuthi ibandla lamaNazaretha ngelikamenzi wezulu nomhlaba. Wabhala phansi umprofeti lokuthi leli bandla ngelikamenzi wezulu nomhlaba. So whatever you say, you are saying it on behalf of umenzi wezulu nomhlaba. Manje bona bamdumise kanjani umenzi wezulu nomhlaba emabandleni ababewahola. Ngoba uShembe wabhala phansi wathi ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayukuyamukela imithandazo yenu. Ubhale phansi lokushela ukuthi uma uNkulunkulu singamdumisi ngemithetho yakhe akayamukela imithandazo. Manje uma ngingaqoqa abantu bezinkulungwane ngifike ngikhulume ngami noma ngikhulume ngobaba ngingabatsheli lutho abantu ngomthetho kaJehova, kumi kanjani? Uzothini uJehova? Uzothi leli bandla ngelakhe kanjani? Ngoba alikhulumi lutho ngayo, alikhulumi lutho ngomthetho wakhe. Manje laba baholi babafundisani abalandeli babo ngokugcinwa komthetho kaJehova. Laba abakhohlise umhlaba bathi bangamaNazaretha kodwa bangahamba ngokwezimemezelo zezwi kaJehova futhi bafundisa abantu ukuthi bangawugcina umthetho kaJehova, basahlalele usizi olukhulu.
kwenye izintshumayelo zakhe umprofeti uthi ngesizwe umprofeti uthi kulento engiyikhulumayo labo abaphika inkolo kaJehova yilabo abaqalekisile ababoni lutho emehlweni baphika imibhalo ngendaba yokuqagela uma benani bathi bayakholwa kanti banamanga ukhuluma umprofeti njalo uJehova ukwazi kahle konke abakwenzayo ngeke basinde iningi labo uzobabona ngokwenza izinto ezinqatshiwe emthethweni bedle okuyisinengiso ngokuphika imibhalo nembala bazi lokho nje njengoba nje uthole umuntu oyinazaretha ephuza utshwala azi kahle ukuthi utshwala kwenqatshiwe leli bantu umnazaretha umthole egaya utshwala emzini wakhe umnazaretha umthole ehlabela amadlozi umnazaretha umthole eyisangoma kuyisangoma yena hayi ukuthi mhlambe uya ezangomeni uyisangoma yena kodwa umnazaretha khuluma labo bantu ubaba mkhulu kodwa labo abantu mabekhuluma bathi singamanazaretha bayasina bathi bangamanazaretha ngibona sekunamanazaretha manje aneyingubo eziluhlaza iningi lapha semhlophe seziluhlaza sinezinto eziningi lapha ziluhlaza futhi laba abantu bephuma uNkulunkulu manje iningi labo lithi liyakholwa kodwa bayizaphula umthetho usizo lukhulu kubo noma kukuphi lapho bekhona amashwa abangamele lokhu kudalwa ukungakholwa imibiko kaNkulunkulu nabathi bangabaprofeti bavuma izimfundiso zabantu nje baphika izimfundiso zezixhunywa zasezulwini ukhuluma babamkhulu njalo uma ungababuza ukuthi le ndoda bayilandelayo ibatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela ngeke bakuphendule isabelini ngashayelwa ngenye insizwa ucingo kuyisabatha ngathi mina wamshayela ucingo ngesabatha awukhona inkonzweni yathi lezizwa angisayi inkonzweni indaba ishe emhlanganweni yathi akho lutho la ubuka abantu nje kodwa ayikho into ezovela kumholi ezokwenza ukholwe ayikho wathi ke manje na ungcono ukuthi ngibuke ibhola ngoba at least ebholeni bakhona abadlali emsweni babo uthi angikwazi ukuthi ngiye esontweni ngobuka nje umningi wabantu wathi angisayi sengihleleka and uhleleka nje namanje baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizinga lutho kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo amen kusho uNkulunkulu kusho ubaba mkhulu le nkulumo ikhulunywa ubaba mkhulu hayi ukuthi ikhulunywa lamazwi avela kubaba mkhulu abhekise kubantu abanjengalamanazaretha aselahle umthetho kaNkulunkulu ababuye balwe nalabo abagcina umthetho kaNkulunkulu bebabiza ngazo zonke izici uma ufuna ukwazi ukuthi ubunazaretha into enjani ubobuka impilo yamanazaretha kaNkulunkulu amen thina asiphumputhi ngomthetho kaNkulunkulu ngoba kusuke ingilosi ezulwini yazosifundisa ukuthi uNkulunkulu ubhekeni kithi uma sithi singamanazaretha thina ke esibambelele ezimfundisweni zomprofeti asiphume sime ezinkalweni sishumayeze abantu abangazilutho ngoJehova sibatshele abantu ukuthi umbuso wezulu usuwehlele emhlabeni izindla zamafa zezulu
asizilandele. Hambisani lezi zindaba ngeziye kuwo umhlaba ake hambisani lezi zindaba ngeziye umhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile olambile nihlaleleni nalezi zindaba ulambile nihlaleleni nalezi zindaba ulambile wonke umhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile Amenameli, Agusindi, nihlaleleni nalezi zindaba ulambile wonke umhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile khuthazelani khuthazelani nalezi zindaba ufakazi walezi zindaba ufakazi walezi zindaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambile wonke umhlaba nihlaleleni nalezi zindaba usho njalo lo muntu wasesibini othunyelwe kithi uthi umhlaba ulambele izwi lasimakade ukuba lifike nakubo, kodwa njengamanje kuthunywe thina zitsha ezinhle zokuphatha leli lizwi. Sanibona sanibona makhokha
Sanibona, sanibona makhulu, mina azokuphatha leli awuzisinge zonke izizwe. Zokuphatha azosina yothokoza nothokoza yothokoza angokugcina leli lizwe zosinda Inkosi busisiwe.